Sanibona mphakathi wakithi kuzo zonke izinkalo lapho le video ihamba ifike khona. Lona nibingelelayo nomkelemane wakwalanga enkandla. Nginibingelela nje kangenemeneze ngeindaba esivuke ngazo osukwini lwayizolo. Yazi ukufa kuyohlala kuyinto ebuhlungu noma ngabe ushone bani wakuphi ukufa kuyohlala kuyinto ebuhlungu. Kodwa khona umuntu othi umuzi ukuthi udlulile emhlabeni uzokusho empilweni uphelelwa ithemba lokuphila. Khona umuntu ovela ungazi ukuthi impilo ngempela yenzani. Umoya wakho ushona phansi ngokudlula kwakhe. Uyabona lento yenzeka kungakhathalekile ukuthi lo muntu ube usizo kangakanani empilweni yakho. Kodwa ngokwazi ubumnene bakhe nokwazi amagalelo akhe uzizwe uhlupheka. Uyabona angisuye umuntu okhonze mina ukwenza ama video lawa athunyelwe emphakathini. Kodwa namhlanje ngibonile isidingo sokuthi angikhulume nesizwe, angiyenze ivideo ngibhonge emswaneni. Ngisibonile isidingo sokulilisana nomndeni kanye nezihlobo zakhe. Ngikhuluma ngobaba uWelcome Bhodloza Nzimande ingulube encane. Amro iyalo lento. Ziyofinsizwa kuyosala isibongo. Bafowethu duduzekani. Sinani umndeni wakhe lapho nikhona. Ngikhalisana nesizwe sonke sikaZulu abe umnikelo phakathi kwaso, wasebenza phakathi kwaso. Duduzekani ingane zakwethu. Khalisana nanonke abathanda bomculo wesintu, izinkalo ngezinkalo. Siyabuza ubuhlungu elibuzwayo. Iningizimu Afrika iyonkana. Bafowethu okhosini FM nabo bonke abake basebenza naye. Basebenza eduze kwakhe. Nenhlangano enkulu yezokusakaza SABC. Lalani ngenxeba ingane zakwethu. Sikuzwile siyakuzwa inikuzwayo. Siyakuzwa inikuzwayo. Phephisani. Ngingekhohle umphakathi wasephatheni neRichmond yonkana. Eyasikhulisela ubaba uNzimande. Nilale ngenxeba bafowethu. Nilale ngenxeba ingane zakwethu. Phephethe. Mphephethe. Omunye umuntu angazibuza nje ukuthi ubani lo okhulumayo. Kodwa baziyo bazosho ukuthi ungani umsunguli wogubhu lwami. Owaphinde walididiyela walisakaza ngempumelelo yeyigidi engaphezulu kwezine. Elisakaza nombali igumede. Ngaleso sikhathi sifika thina sisakaza lolu hlelo ngo2012. Mhlasimpe umsakazo waqale ngo2011. Sawufica usalalelwa nje mhlambe zihlobo zabasunguli nezihlobo zalabo ababesasebenza khona ngaleso sikhathi. Kodwa mase kufike thina kwaba noshintsho. Zashintsha inamba zakhuthaza nokuthi ibonakala ukuthi kazi sezikuphi ke manje. Sezikuphi ngoba kwakusetshenzwa ngempela. Sithatha sibona umsebenzi ukuthi usuwenziwe. Sammema ubaba uNzimande. Sineminyaka emithathu sifikile kusakazeni. Sammema. Sazohlukanisa nayo unyaka ka2015 2016. Kwaba mnandi kwadela kwathi tu sihlezi nengulube encane. Uyazi ubani esasimmema. Sasingamemile noma ubani. Sasimeme obe ngumphathi wokhozi FM okuwumsakazo omkhulu iAfrika yonke jikelele.
usungayibonela ukuthi ubani lo esasimtholile okwathi ngo2017 saphinde samnema futhi phakathi nje nonyaka sizoyihlalela naye wasibusisa wafika ephethe inkositini yakhe hawu kodwa sisukaneni madoda wakwedlala bukhomizwe lonke libuka amadoda wayidlala wathi ibhabhalazi labula lo baba leyo ngoma yakhe ekhombisa ukuthi ilento yalesi siphiwo lento yaleli ikhono ihamba ibanga lide kangakanani empilweni yakhe nje ewuye baba Nzimande loyo ukusuka lapho ukhumbule njalo simmema nje akakaze simkhokhele lutho simmema nje ubaba Nzimande uza ngemali yabantu abakhe uza ngemali yabantu bakhe mphephethe sekuthi ngomunye unyaka nje sesiyixoxela engifonele ngoba ube nakho ukude engifonela nje kusho ngingasasakaza ede engifonela uthi baba Nzimande uyazi nomkelemane yini eyenza ukuthi mawungibiza ngisukumele phezulu ukuthi izinga leni lokusakaza bese liphezulu kakhulu nami nje lingeke langilimaza ndawo kwaba kubi nje nomkelemane ngoba nafika sengathatha umhlala phansi nokho akachazanga kabanzi ukuthi lokho kuthatha kwakho umhlala phansi wayesho ukuthini nami futhi kangimgwexanga kimi kwaba kukhulu kakhulu ukunconywa ubaba uWelcome Bhodloza Nzimande athi sibe nomsebenzi osumkhulu kakhulu nokubona nje ukuthi kanti sikhona isikhulu esawubonayo kwa ukuthi sesithathe umhlala phansi lokho nje kukodwa kwangijabulisa mina mphephethe kungenxa yakhe njalo futhi ubaba uBhodloza nakube singabasakazi sisakwazi ukuthi kuhlonzeke imisebenzi yethu ukuthi kusiphi isigaba sokusebenza lokho besikubona ngokuthi nalamhlanje masihamba phakathi kwabantu bathi abantu nani isikhumbuzo uBhodloza Nzimande nisikhumbuza abasakazi abadala lokho kusivezela ukuthi kusho ukuthi sasebenza kangakanani mphephethe ngibhlungu nje namhlanje ngoba kunemithetho yeCovid-19 esikalela ukuthi bangakho abantu kufanele babe semngcwabeni womuntu ngeke sisakwazi nje manje ukubona omaskandi sibone abaculi beminye imihlobo yemculo laba baye banikezwe ithuba bezobhonga emswaneni bephuma bededelana bevalelisa nje ubaba uBhodloza mphephethe usebenzele umhlaba sibonga kaSiphezi uyibekile induku ebandla waba ubaba wabantu abakho waze wedlula wazoba ubaba wethu wazoba ubaba wethu indima oyikhamile mphephethe ngicela ube isibane esihle usivula amehlo siyilime ngobunyoninco ingabi namabhangi ze nomama emhlabe ihlakula bangahlushwa ukukhula zenekhaba lakhona liyokhula likepezele likhule libhangazele kushintshakaza yalo ikhazimula ihehe umtekude lezi intabeni kuthi noma ubekele ikhwebu ngazimbili ngazintathu ze izinqolobane ziyawunotha inqolobane zesizwe ngenxa yamagalelo akho mphephethe sifisa kule ndima oyiqalile mphephetha oyikhamile umbila wakhona uzoyize mphephethe kusukela kuyimbasha yawo kube yifutho lakhona kube inqathu kuzoyize kuze kuzoyize kushizele lakhona siwutshwaleza senza inkobe
kutholakala ukuthi kuyazoyiza ngoba usuyisibane esihle kithi Mphephethe. Siyabonga kuwe siyisizwe sikaZulu sonkana, siyabonga ngwekazi Majiya kwalomkhulu, siyabonga Mdluli. Wena wabona isigodo simuka wathi nyama. Lale ngoxolo Mphephethe.